Kubulawa uthisha kubanjwa imoto yemali kwaMbonambi. Emzameni wezitswelaboya zokubamba inkunzi imoto ethwala imali enzala abantu kwaMbonambi ongaphumelelanga ngaseRichards Bay namhlanje ekuseni, kudubuleke kwashona uthisha wesikole samabanga aphansi Mzingazi Primary obesanda kuhlonishwa uMnyango Wezemfundo kuzwelonke emcimbini wezindondo waminyaka yonke we-National Teachers Award ubonisiwe Maphumulo. uMaphumulo uthelwe ngamachaphazelo wadubuleka washona esemotweni yakhe ngesikhathi izigilamkhuba zibamba imoto ethwala imali yakwa-G4S eMzingazi enzala abantu namhlanje ekuseni esakazwe ngebhomu. Bekungakaboshwa umuntu okwamanje abasola basagcwele amathafa, kanti abantu baphawule kanje ezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangomunye ethi-ke sidlulisa noma-ke condolence to Maphumulo family and community, rest in peace. Kwaze-ke kwabuhlungu. Nangomunye uthi kwaze kwanzima kade ethi noma-ke kade ethola nje umklomelo nje. Mfisa ukuthi ngezovo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Mawukuthi ubungayibona ivideo ngena lapha Facebook page usearch uthi Msize SA uzokwazi ukuthola ivideo siyipostile-ke lapha ey'nkundleni zethu-ke zokuxhumana. Hlangana lapha kwi-comment section.